Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sesilimaze inqwaba impahla yabahlali ishingishane esiqhubekayo endaweni yaseThekwini namaphethelo njengoba kunezimvula ezinamandla. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakantwando Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Lokho ngene njalo imbiko kwaba amaphephandaba ngeshingishane esinamandla eThekwini namaphethelo. Leshingishane silokhu siqhubeke njalo nokulimaza impahla yabahlali. Abezimo eziphuthumayo eThekwini babike ukuthi indawo ezihlaseleke kakhulu iseKhatho Christi naseClaywood, kodwa kwamanje kube ukuthi akabi namuntu osadlule emhlabeni noma olimele njengoba kuqhubeka nayo imvula enamandla elapha eThekwini namaphethelo. Abantu ke baxwayiswa kakhulu ukuthi bahlale ezindlini ukuze bekwazi ukuphepha noma beshayile abezimo eziphuthumayo uma kukhona osekwenzekile ukuze bekwazi ukuthola usizo ngokukhulu ukusheshsha. Abantu ke babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana ngaso leshingishane. Uvukamani kaZondi Shobede uthe lento ye-global warming iyahlaba kakhulu njengoba siyizwe nje. Kuyacaca manje ukuthi miningi imphumela. uThembelani the yehlomo ukuthi awukho umphefumulo osadlulile kwamanje, wasethi siyabonga ukuzwa lokho. uSiphamandla Khoza uthe itheku liqalekisiwe inkosi impela. uKB Mahamba uthe hayibo. uDream Girl kaSimsimelo Shezi uthe Jehova ongcwele ngenelela uma kunje. Inkosi Zondi uthe kubi la lemvula ilokhu ihlasele njalo. Umnomneli Phiyana uthe uNkulunkulu ngenelela usifakele umusa noma uthele umusa wakho. uSibundlovu uthe kwaze kwanzima kepha siyabonga ukuthi awukho umphefumulo osadlulile. Bafethu maningi ngakhulu ama-comment ngizofisa ukuzwa ukuphawula kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Sadlulisa ke nathi noma siyafisa ukuthi abantu sengathi bengaphepha kule shingishane.